Sibeke kababa phezu kwentaba engcwele ngcwele igama iKhenani. Bheka inkosi unya singene eKhenani, inyathela kancane, inyathela ngesizotha kulilizela amakhosikazi akithi khona lapha eKhenani. Athi ye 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 ye, athi angena inqola emasondosondo, yangena inkosi ehle ezwini azoba umuntu ebantwini, yangena inkosi ezalodi ngolonyazi umlunguzi wamajaji enkantolo eDurban High Court, angena afika ahlala athula ngasho lutho. Alijaji uyampi limxoxela inganekwane yasemajajini, lithe akavumi ukubethelwa njengenkosi uJesu Kristu yaseNazaretha, yavuma yabethelwa. Hayi, isilwane sezulu lwahlaba lwedlula sinjengenayiti, lwayikhomba phezulu entabazwe emanqweni awuyise noyisemkhulu, lwangena unyazi olukhulu eHarrismith, yangena inyoni kayiphumuli kwazamazama iy'ntaba zasentwabazwe, kwekwenanela iy'ntaba zondi nokhahlamba, kwenale mgwaqo omkhulukazi u-N3, ajame iy'moto ku-N3, athi khimilili, athi vivalala, athi sonke singabonyazi imambe evimbe esangweni eHarrismith emzini omkhulu wamabhunu, kwaze kwasemabhunu ebikelana, labuza ivimbo kwamemabhunu, lathi kwenze njani na? Athi amabhunu, hama ngazi angazi, hama ngazi, hama ngazi angazi, hama ngazi, hama ngazi angazi, hama ngazi, hama ngazi. Zonke izizwe zokumbona. eKhenani. Uvela le eSwatini. Uzizwa unjani njengoba ula eKZN eKhenani oNyazini? How do you feel? Ngijabule kakhulu. Jabule kakhulu. Yes, ngijabule kakhulu ukuba seKhenani. In fact, ngijabule kakhulu ukuba phambi kwaJehova. Phambi kwaJehova. Ufike nini? Ngafika ebuhleni nge-31 December last year. Last year? Yeah. Hey, umi ukhuzela? Ngiphikelele kuJehova. Yeah. So far saphatheke kamnandi. Ngiphathe kahle kakhulu. Ngifisa ngathi futhi ngaba sisabuyele emakhaya. Uthini eSwatini? Uthini eSwatini kubantu abaleSwatini? Angeke Uthini kubantu abaleSwatini njengamanje? Bantu baseSwatini ngithi Akufisa ubatshela khona. Cha. Ngibatshela nje ukuthi ngiqale ngithi uShembe uNkulunkulu nabo abathandazi lapho bakhona ukuthi uJehova ngalinye ilanga abamele. Yeah, ulephi ithempeli lapha eSwatini? EVumani Home kaHoho. Oh, eVumani, yabona Vumani. Okay. Umhlangano ubuyele emuva mhlawumbe nawe uzobe ukhona. UJehova makamemile ngisaphila ngeke. Uzobe ukhona. Yeah, siyathokoza. I'm just khuluma nabani? Ngikhuluma naPhiwokuhle Dlamini. Amen. Hayi, siyabonga-ke amaDlamini. Sengathi uNkulunkulu anganithwala nize nifike le kulamaswati mbamba, ngisho kahle? Eswatini. Oh. Eswatini, okay. Hayi, siyabonga-ke thina singaba bethuli beGman Media.